ukuthi ingane zami bukelani kuyena konke akwenzayo okuhle ngoba ukhule kahle eyiphethe kahle indlela yakhe iqonde ithethwi. Unomafu uyiphathe kahle ingane zami. Ingakho nje namhlanje sila uzoklonyeliswa. Esikhathini esingakanani nje unomafu ubekade la naye efana nani elalele imfundiso zethu. Wenze njani ke yena? Walalela ngoba ubenezindlebe. Buka manje ukuthi kuphi usewumama webandla lamaJudiya. Lokhu kwenziwela ukuthi niququzeleke ukuthi niziphathe kahle njengezingane ezisakhulayo. Niziphathe kahle ingane zami, nizigcine nimsulwa. Yazi nje. Sengijahele nje nami ukwakhe ekhaya la njengonomafu. Hayi Gabisile. Okokuqala nje ngixolele. Kufanele ngabe ugqoke njenganazi izimbali lezi. Ngiyadlala ngani yami. Ngiyazi phela ukuthi sila ekhaya kini namhlanje. Kodwa ke njoba ngisho lokho nje kumele ukuthi nilinde. Uma ngabe nilindile, uMthembu uyakunibusisa niyakuthola umusa wakhe. Siphatheni kahle. Nisenze siyiqhenya. Uyabona-ke Sibahle kube kuthiwa mina angishonelwanga uthihla we-accounting ngabe ngiyabona ukuthi bathini lapha. Manje kwasuke kwashona uthisha. Futhi sengiyosiza lalela-ke. Ngizothi uma ngibuya lapha emhlanganweni engizobe nginawo. Usuyangichazela ukuthi kuhamba kanjani ngoba isikhathi angisenaso. Hayi ayikho-ke inkinga baba. Shuthi sengukuchazela ngalamamiliyoni la mubuye. Oh mana, uthi kunani lapha? Amamiliyoni baba. Khuluma Sibahle kwenzakalani lapha? Baba, uzoshawa isikhathi. Hamba ungcono mina ntambama ngizohlala phansi la ngichazela. Hayi khohlwa isikhathi likhohlala lo mhlangano. Ayikho indoda engashiya amamiliyoni ekhaya ihambe iyohlangana namanye amadoda. Nansi into ebalulekile. Ayike bekalana-ke. Yeah. Yabona la ile mali kade siyichitha ngathi sisathenga amanzi ebandleni. Yeah. Oh konje sawathenga manje. Since-ke seswathola mahhala. Yonke le mali le sekuyiyona mali esiyigodlayo, iyona mali esisala nayo emaphaketheni ethu. Hawu. Hey, imali engaka Sibahle? Mamiliyoni tshelile. Umthembo omkhulu. Hey madoda. Awuthindele.